Nami ngiyafisa ukuphola ngaphandle nangaphakathi, hleze ngijabule njengezinye iy'ngane. Kunempi engilwa kuthule ngaphakathi engimemezela ekufeni njalo uma ngithi ngigoba amadlangala, hleze makuphuma inkanyezi yakusihlwa ngiyosabela phela kade bengibiza ngale kwethu. Ngikhuluma ngempi engilwela ebumnyameni okuyinamhlanje ngifisa ukubhongela emswaneni, hleze inhliziyo yami iyofiphalela ekukhanyeni, angaze ngiwaphi nalekhala isiyafela embelekweni. Ngaphakathi nezibazi ey'thungala njalo uma ngibona umuntu wesilisa, eqinisweni mina ngiyikhiwane elihle egcwele izibungu. Lento engezwa abantu besilisa yangixegisa nesimilo, sengaphila ngakho ukukhihle esikanaki isimilo. Kunenkondlo kaNhlanhla Mhlongo efike kimi ithi uzobhuca lezi zinyembezi engihlezi ngizikhala, kepha ngala phela lezi zinyembezi ngilinde ngazo uma wami ngoba usayongifunela umuthi okhushula isisu. Ngithe kabi ngokudlwengulwa namhlanje intendela ibindwe insipho. Kunowesifazane ofike kimi ekhala ezimathonsi wathi sena mina bengeke ngisalinde amathonsi abanzi kodwa usuwashonaphi nezinkondlo zakhe eziwukuphila eyibuyisa ithemba kwaselahlekwe yithemba sengisho izinkondlo eziziduduzayo ezizethula izinhlungu zemithwalo esihamba nawo mihla namalanga. Awu kodwa abantu bakamhlaba yazi kwesinye isikhathi niyakwazi ukungisekela esigujini. Mina ngizolibuyisa kanjani ithemba kubantu kwanami sengalahlelwa ngisho nayithemba lokuphila. Ngizowuthula kanjani umthwalo kwawena mahlombe ngoba kuze kube yimanje nami ngisawuthwele umthwalo wokuthi ngadlulula. Ngaphinde ngaphoqeleka ukuba ngikhohlwe, ngixole ngoba ngithi ngizama ukuvukela izimilo zodadewethu nabafowethu abasakhula. Angisabathola abazokungiduduza ngoba nami konke okwakuyinduduzo kimi sekwaphenduka isiphethu sendumalo kwaqobelana kuhle kuhle kwenhlabathi yasemalibeni. Namhlanje ngisemlindelweni womzimba wami owaphangalala mhla sengiphenduka isigqila socansi, ngishawa imini nobusuku kuze kuqhashe iy'nhlanzi, unembeza uwufakazi ngoba wona wazi konke okwenzakala ngobumnyama. Kunabantu besilisa abangibonisa ongaphezu kweminyaka yami, okuyimanje mina nginezibazi zamagama ababewasho kimi ngenkathi bengiphoqelela ekutheni ngilale nabo. Nami ngiyafisa ukuphola ngaphandle nangaphakathi, hleze ngijabule njengezinye iy'ngane. Kepha ngizophola kanjani ngokudlwengula kwami sekwaphenduka inhlamba kimi, nabangani bami ebengiphilisana nabo sebengishiye ngedwa kuhle Kuhle kwenyoni beyichitha amaphiki ngasakwazi nokundiza. Mina eyami injabulo yahamba nobuntombi bami, ingakho namhlanje ngifana nechwane elingenasikhukhukazi, vele nami akekho nongifukamelayo. Ngizophola kanjani kusasele la madoda angifonela mihla namalanga angikhumbuza ukuthi ngimnandi kangakanani engakulona akhethe.